Dali
Amen, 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 amen. Unkulunkulu siyabonga, Unothando, amen, unothando, oh siyabonga, unothando. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Oh, oh, amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Siyabonga abantwana basekhaya.
ngine mina ngiyophikelela Jehova wena ukhona mina ngiyazi wena ukhona Nanoma impilo izangakimi nanoma impilo izangakimi yazi wena ukhona nanoma sidaselwa impilo kaSathane nanoma impilo kaSathane yasela mina ngiyoma
Imali isiyonke 13,225. 13,525. $2,130. Isiyonke 13,530.
athi 2590. Shesha nje 10 rand siyenze kahle. Sihloniphe show. Rand amathonsi. Siyabonga uhloniphe Bishop. 2,620. 2,620. Abesiloniphe Bishop Zara. Kaninga nimosho Bishop. 是。
£1,050 rand. 1,050 rand. Kwaze kwangidabukisa lokho engikushoyo. £1,400. $2,470.
Second
1,040 rand. 1,040 rand. Sindizema kunethemba bazalwane.
Malange. Forte Malange. Forte Malange. Inkonzo yomama 9 o'clock yaqala bazalwa.
Ubachele. Ubachele. Amen, amen, amen. Oh, amen, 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 But in envelopes, it's only 1,000 rand. This is
100 Papa. Amatotsi, envelope 1,000 rand, Isiyoka 1,870. 1,870.
1,900 rand. R2,000. Siyabonga kakhulu Bishop. Athimezele zelwane. Baba thina igama lephela namandla siyabonga Thixo wethu. Na inkonzo yakho Jehova Nkosi kusela wena. Ukuphumana sisiphuma. Fethu isibonelo zakho amandla ngoziphatha. Amen.